Mfowethu uyobusiswa engeleni nasekuphumeni angazi nakuphi la kuthiwa kubusiswa khona abantu. Hey uyayivumbulula into eyicashile hayi afunqama ngafunda kunenhliziyo enhle phela yabona hayi inhliziyo enhle nje usangizwe nje phela uNkulunkulu wami. Ukamngaphi lo muntu othiwa Ngelo V ngamgcina efundisa izikole lapha leboleka imali kokepithek ishembe enza imicimbi iphihli apha abaculi ebezathi akana business uthisha. Awudawo uyayinhle lento ayenza. Uyayinhle lento ayenza. Usiyamthe mayibona ukuthi uMaskandi akubongwa wagijima kaFro Jazz yamxaka bathi Oliver Mdukuzu uyaphila manje mzukulu lokho bavukuzile nje lo nomunye ngamchiletha uthi idwa amavukane kodwa uyo sephindele emva waba yivukane lezi ikhophe zakithi ke uNkulunkulu wami akona Imbela ngiyolala emoyeni Izithukuthukulu zami manje sephelele emoyeni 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 Tatazela nawe wematatazela lilizela nawe wemulilizela inhliziyo zenu zingifune thuneni kodwa ningibheka kahle